So manje makashada mina sihle ngizobe ngikhona even ushada makhe ngingosasa. Nomuzi amayeni wavuma khona. Hello everyone, welcome back to Uthando Live Show and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Uthando Nesimbo season 7 episode 15 guys. I was thinking it's the finale episode but ngibona sengathi the next week ke iyaqhubeka ke guys. Yabona ke mhla umayeni wa decide ukuhlala phansi abuke the whole season 7 guys. Ngiyakutshela bona inkulumo kaMusa Mseleki noMakhumalo iyomvusela ke uhlevani koqhuma Nhlambane ezinye ziyofekela. On the previous episode ubaba ke uMusa Mseleki uzamile to clarify le yankulumo ke kaMakhumalo engazwangalanga ke kahle especially kubabukeli bothando nesithembu neyabashiya be confused ukuthi kahle hle uba nomdala ngokulotshola uba nolotshola kuqala umayeni kanye noMakhumalo kunendida nje ekhona lapha na guys. uMakhumalo yena uthi konke ke akusho wayekhuluma iqiniso uyena owakha le yamizi yasemzumbe esengunkosikazi kaMusa Mseleki. Kusho ukuthi ke ngokwenkulumo kaMakhumalo uyena unumber 2 umayeni number 3 ngokulotsholwa kwabo. Sibeke eceleni ke ukuthi ke umayeni uyena ke owazi uMseleki way before wonke la amakhosikazi ka Musa Mseleki. Kona ke guys sikhona nje isiphithiphithi esikhona kulo yamuzi. Last season Musa did confirm naye ukuthi ke uMakhumalo uyena owakha le yamizi emakhosikazi akhe esemzumbe. Uthi ke isithembu sakhe sasingakahlangani kahle njengoba ke noMacele ashindle yakhe ke engayiqedile singaze ke mhlawumbe uMakhumalo wayakha le yandlu umayeni weseganeni noma yena naye engafuni ukuzohlala emzumbe we don't know but ke uMakhumalo guys impela cha uyaqinisekisa ukuthi yena uyena waqedela le yamizi ekhona noma uyena wakhe umuzi kaMacele wakade ungaphelile wawuqedela wabasi bakhindlu kamayeni baqede bakhindlu kaMangwabe. So ke guys uyena wenza wonke ke lama project lawana ke akaMseleki. Kushuthi ke kwayisona ke isiphithiphithi sokuthi ke uMacele wathi nje eGhana kwakuhamba ke intombi eyisubhebe mama ngokucabanga kwami ke umayeni mangena uMacele umayeni waphuma kwangena uMasawuli kwasengena uMakhumalo kwabuya umayeni angazi lapha nje kule ndawana nje kamayeni uMakhumalo kunesiphithiphithi esikhona kodwa ke kwase kubuya kumayeni kwangena uMangwabe ke guys. So sometimes ngiyam understand uMacele mangabe enokungathanda ukuyihlangahlanganisa nalamakhosikazi azange aze asithole isikhathi sokuenjoya emshadweni wakhe zange nje aze asithole. NgokuMseleki guys uMakhumalo wacelwa uMasawuli ukuthi ke ayohlala kwaMseleki ngoba kwangekho umuntu nokuyilapho ke afika wakho khona ke lezindlu ke zamanye ke amakhosikazi. Ngiyacabanga mhlawumbe no 17 ngoba phela kuthiwa ke umayeni walotshola ngo 2007 uMakhumalo wayese no 18 mawukuthi wahlala way before kulotsholwa kamayeni kusho ukuthi ke wafika emzini no 16 17 weminyaka. uMakhumalo ngokusho ke kaMseleki waqala ukuhlala kwaMseleki engakalotsholwa eyintombi but uMakhumalo uyaphika ukuthi yena wayese unkosikazi weselotsholiwe. Futhi ke guys ngokubona wayese ingane kakhulu mangabe ubheka ke iminyaka yakhe ngesikhathi ekuthiwa ke wayesehlala ngaso ke kwaMseleki. ngokaMusa Mseleki guys uyaphika impela uthi cha uMakhumalo wahlala kwaMseleki eseyintombi engakashadi noma ke engakalotsholwa. uMakhumalo oka 1989 guys ngo 2007 kulotsholwa umayeni wayena 18 years. Kusho ukuthi ke mayahlala before that time ngampela wayengane kakhulu. uMasawuli washona uMakhumalo eno 19 ngo 2008 ngokusho ke kwabo. Walotsholwa ngo 2009 so esena 20 so ikhona indawana ke esingacaciseleki kahle ngayo kule story lesi ke sokuthi kahle kahle uba nomdala ubani wafika qala banalotsholwa kuqala yabo nje lo ndawana ayicaci kahle guys. So ke ngokubona kwami ngiyacanga ukuthi ke uMakhumalo wangena kuloba budlelwane noMusa Mseleki eseyingane noma under age nongasiyona ke guys inkinga uma ngabe umndeni kaMakhumalo wawungenayo inkinga yalokho ngoba phela nathi abazali bethu nogogo bethu babeshada benabo impela o 15 16 bahambe ke bayogana. Yona ke guys indida ikhona bandla kule ndaba yabo kodwa ke hayi sigaxele guys sigaxela ukugaxela nathi ngoba phela lezi indaba esezisixaka ngasizibuka lapha na ku TV yethu lahlala khona nkosiyami asiko yifuna emzini wakwaMseleki sizibona la ku TV yethu yikho nkosiyami sesingena sizama ukuhlanganisa ukuthi kahle kahle lana kwenzakalani kodwa guys asiyivale. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.